Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyamdumisa uNkulunkulu Baba ngosuku asiphe lona ngegama lendodana yakho Jesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, wena ungukuphila kwethu, uyinqaba yethu, wesiphephelo sethu, idwala lethu, ungumthunzi wethu wokuphumula, ukuba ilanga lingasishaya emini nenyanga ebusuku. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukusilonda kuze kube lolu suku. Siyabonga somhlekazi ukuthi awubalanga Nkosi nokuphambuka kwethu, awuzange wasibalela amacala ethu, kodwa wasithethelela, wasibonisa ukukhanya. Siyabonga ngothando lwendodana yakho uJesu Kristu ophilayo, inkosi yethu. Sibonga Nkosi ukuthi siseyizoni, Kristu uye wasifela. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi asiphili ngokwethu, kodwa izwi lakho lingukukhanya ezinyaweni zethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi kungakaveli lutho, wawukhona wena ukuba udale konke nangezwi lakho. Siyabonga ukuthi namhlanje kusadalwa izinto ezintsha empilweni zethu ngokwezwi lakho. Siyababaza Baba wethu ongcwele, siyakudumisa. Akekho ofana nawe, akekho nesingamlinganisa nawe. Udumo lungolwakho, nezibongo zifanele wena uJesu Kristu uyinkosi. Sizofunda izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo. Wena olimisile ukuthi kulolu suku kube yilona esizolifunda. Khanyisa-ke Nkosi ngalo nasey'ndaweni ey'julile ezimnyama ey'mpilweni zethu. Sipha amandla, usihlumelelise Nkosi, sisajula uba silandele womsoco osekujuleni kwamanzi. Sisize Nkosi, lithi izwi lakho liyisigezo emphefumulweni wethu. Sigezeke Nkosi ngalo, usihlumelelise, ubuyise Nkosi ubusha bethu njengokhozi. Siyakhumbula sesanda ukufika siphendukela kuwe ukuthi iy'ngqondo zethu zazibukhali, zinokulangazelela ukuzokusha zonke iy'nsuku. Baba wethu ongcwele, buyisa-ke lobo busha njengokhozi uJesu Kristu inkosi. Biyela izwi lakho-ke sisazolifunda. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Sizofunda izwi esizolithola encwadini kaSamuel. uSamuel wokuqala sizofunda nje uchapter 12. Sengivalile. uSamuel wokuqala sizofunda kuchapter 12. Sifunda ivesi elilodwa nje, uvesi 24. uJesu Kristu inkosi. 1 Samuel chapter 12 verse 24. Kufundeka kanjena-ke bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Yesabani uJehova kuphela, nimkhonze ngeqiniso ngenhliziyo yenu yonke, ngokuba bhekani okukhulu anenzele khona. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuliphinda bazalwane. Yesabani uJehova kuphela, nimkhonze ngeqiniso ngenhliziyo yenu yonke, ngokuba bhekani okukhulu anenzele khona. uJesu Kristu uyinkosi. Ileli zwi-ke bazalwane sizokhulekela kulona namhlanje. Simbonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngalo, okungukuthi ngempela siyagxiliswa ekwesabeni uJehova. Uxolo, ningixolele. Siyajuliswa. Sike sakhuluma ngokugxila, ukuthi asakhiwe sigxilile kunehange lomphefumulo ngoLwesine oludlulile.
Namhlanje-ke sibuyiselwe kwesabeni uJehova ngenhliziyo yonke. Ngithanda-ke lapha ekuqaleni lithi kuphela, kuphela, just only him. Sesaba yena nje kuphela. Asibesabi onkulunkulu bama-Amori sihlala ezweni labo. Asibesabi onkulunkulu basebumnyameni bezigodlo zobumnyama. Asibesabi, sesaba uNkulunkulu kuphela. Kusho ukuthi sithobela yena kuphela, sazi yena. Asiphazamiseki, asidideki bazalwane. Lithi-ke uma ngabe ufunda laphaya kwizaga, uZaga 9 uverse 10 uthi ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova nokumazi ongcwele kungukuqonda. Kusho ukuthi ukusaba uJehova ikhona okuvula ingqondo, kukuvuleka kwengqondo, kuku-understand-a, ukuqala nje ukuhlakanipha, ukuvuleka ingqondo uma usaba uNkulunkulu, ngoba akukho siphithiphithi, akukho ukuxokozela kwaNkulunkulu bazalwane, akukho, angazi ngizobeka kanjani, but akukho competition. Uma usaba uNkulunkulu, you are in your own space, usendaweni yakho, awukhompiti namuntu. Ayikho lento yokuthi ukholwa njengosibanibani, ayikho lento yokuthi uthandaza njengosibanibani, uhlabelela ayikho. Usibanibani hlabelela kangcono kunaye, noma usibanibani uthandaza kangcono kunaye, usibanibani ukholwa kangcono, ayikho. No competition ekusabeni uNkulunkulu. Umsaba ngendlela yakho, ngesilinganiso sakho, ngenhliziyo yakho. Iyangithatha-ke lento bazalwane, ngibuyisele inkonzo emvuselelweni besinayo emafakatini. Imvuselelo ekhuluma ngokukhumula umuntu omdala, umbulale. Iseyihambe isikhathi eside le mvuselelo. Khumula umuntu omdala, umbulale, bese ugqoka omusha. Abese mase umgqokile omusha, uxolo, kwase kuyaqala kuyabulawa. Konke besinakho sikwenza sikukhonzile. ONkulunkulu babezizwe. Sakulahla, saphuma ey'ntweni ey'thize, sayeka, sashintsha izinto ey'thize empilweni zethu. Kwaze kwafika la kukhulunywa khona ngentukuthelo nolaka. Ulaka nentukuthelo. Anger and wrath. Hayi bazalwane, ugxilile umuntu omdala, angifuni ukungasho. Uyajula umuntu omdala, okukhombisayo ukuthi uma ukhipha lokho okujulile, uyakwazi ukujulisa ihangi lomphefumulo. Uyakwazi ukufaka phansi, ugxile lo omkhonza ngeqiniso, lo okumele ukuthi umesabe. Kuthiwa-ke bazalwane kule ndaba asikhonze nje ngokupheleleyo, simkhonze uNkulunkulu ngokupheleleyo, ngoba masiqala ukuhlakanipha, simesaba yena yedwa. Siyakwazi ukubona ukuthi hayi lokhu akunabungozi. Hayi lokhu, ngicabanga ukuthi abacubungula iy'nyoka no-poison bazo, bayibona kuyinyoka, konke kusuke kuyinyoka. Kodwa bakwazi ukuthi le ayiyona ingozi, baze bathole ushevu wayo noma amathe ayo. Bese beyazi ukuthi le iyingozi kakhulu, kodwa kusuke kuyi-shape eyodwa, a-snake. Injalo-ke into yethu bazalwane, esho ukuthi asikhumule phela, ngoba singabantu bakaNkulunkulu. Uma sisikhumulile siba ngabantwana bakaNkulunkulu, izindlalifa zombuso kanye noKristu. Angikho lapho bazalwane, ngisekutheni simesaba kanjani-ke uNkulunkulu? Simsaba ngokuthi simkhonze yena yedwa, singamhlanganisi. Ukukholwa lokhu uma sikhonza yena kube yimpilo yethu. Kungabi ukuthi into esizoyenza uma ngabe kuvuma
mhla kungavumi asikho lapho, kasitholakalanga nokuphawula. Kuba mhlawumbe simkhonza ngoba esenzele okuthize, noma mhlawumbe simkhonza ngoba sifuna noma sifisa ukuthi akasenzele okuthize. Simkhonza noma kunjani uNkulunkulu. Uma ngabe sifunda ngale ncwadini yokuqala kaGenesise uvesi 1 wakhona, uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Meaning uNkulunkulu wayekhona. Ingalokho-ke kufanele simkhonze ngenhliziyo yonke, ngomphefumulo wonke, ngengqondo yonke, ngakho konke okwethu. Ekuqaleni uNkulunkulu, second word, igama lesibili ukulandela igama lokuqala eliseBhayibhelini, uNkulunkulu wayekhona, wadala izulu nomhlaba. Now uma ngabe-ke kuwuye lo odale yonke lezi zinto, senza kanjani ukusaba lezi zinto engabe sisaba umdali wazo? Kwenzeka kanjani bazalwane sikhonze lezi zinto ezidaliwe ekhona umdali wazo, ongasidalela okusha mangabe kuwukuthi simkhonza kahle? Bazalwane, izinto ziyashintsha phambi kwethu. Uma ngabe sikhumbula kahle abantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe, baphuma beyisizwe sakwa-Israyeli behlukunyeziwe bonke uFaro, kusukela komncane kuze kube komdala kuze kube komncane. Although kwakukhona bangazi ukuthi kwenzekani, kodwa babekwazi ukubona umehluko phakathi kwamaGibhithe nama-Israelites or amaJuzi. So babekwazi ukubona ngoba babazi ukuthi abasebenza kanzima yilaba, abasetshenzelwayo yilaba. So kwakukhona lowo mehluko. Kodwa uNkulunkulu uma ebakhipha, ubakhipha with a promise, ubakhipha nesithembiso ukuthi nginise ezweni la ningasezuhlupheka khona. Endleleni badicida ukungamkhonzi ngenhliziyo yabo yonke. Kwase kuba nomthelela ukuthi baphela labo endleleni abazange besadla ifa lesithembiso. Kodwa ngoba babe nenzalo, uNkulunkulu muhle ngoba akabhubhisi, akaqothuli konke, angashiyi lutho. Uyashiya inzalo ukuze isithembiso sakhe singapheli. Uhamba nabo, uhamba nalabo abazalwa endleleni, abangayazi impilo yaseGibhithe ngaphandle kokuthi bayixoxelwe, nabangazi ukuthi isithembiso sasibala nani ngaphandle kokuthi baxoxelwe. So baqhubeka lapho. uNkulunkulu lithi izwi lakhe wabavivinya ehlane, ebahlungisisa, ethi mhlawumbe kukhona abazophenduka ehlane. Sikuleyo mpilo kunamhlanje yokuthi uNkulunkulu sihamba la emhlabeni, akukho preference. Akukho ukuthi wena ngoba ungikhonza kangcono angeke ugule, angeke ube no, sinama-challenges sonke. Ngoba siyahlungwa, siyalungisisiswa ukuze sifaneleke ukungena ezweni lesithembiso. Bazalwane, leli zwi lisikhuthaza ukuthi asimkhonze ngokukhulu ngathi sonke, ngakho konke esinakho esiyikho. Athi-ke laphayana kuvesi 24, simkhonze ngeqiniso. Simkhonza nje nangeqiniso, sithembeke. Kungathi ngoba akushiwonga ukuthi asikhuleke namhlanje, ngeke ngikhuleke koze kushiwo ukuthi angikhuleke. Ngeke ngingene emkhosini ngikhulekele isimo engisibonayo koze kushiwo kumenyezela ukuthi thatha umkhosi ukhulekele lokhu. Sikhulekela lokhu siyibandla. Sithatha umkhosi. Bazalwane, simkhonze ngeqiniso. Uma ngabe sikhonza ngeqiniso, lisho phakathi enhlizweni yethu ngoba simkhonza ngayo yonke inhliziyo yethu. Kusho ukuthi inhliziyo yethu ayinalo elinye ikhona la sifihle khona okuthize. Cha.
I-occupation uNkulunkulu ugcwalise yonke indawo. Ugcwalise kuyi-department yothando, wagcwalisa kuyi-department yesidingo, iy'dingo zalokhu kuphila, wagcwalisa kuyi-department ngoba phela lithi izwi uyeneliswa ngonakho. Kusho ukuthi uma usufike kuleso sigaba sokuneliswa yilokho onakho, igcwele leyo department yey'dingo zalokhu kuphila. Uma ngabe kwi-department yakwa-finance athi igolide nesiliva kungokwami. Uma ngabe wazi lokho, igcwele leyo department, ubufakazi obuningi esibutholayo ukuthi ngivele nje kade nginesidingo, kwakhona umzalwane onginikayo. uNkulunkulu usebenzisa abantu ukwenza umsebenzi. Uyavuma yini wena? Uyavuma yini ukwenza lowo msebenzi? Noma konke okutholayo kubheke kuwe, uJesu Kristu inkosi. Sikwenza konke-ke nangemisebenzi sithembekile. Siyathembeka nje emsebenzini. Kungaba mhlambe wokusula iy'hlalo enkonzweni. Siyathembeka, kumele thembeka kukho ngoba umkhonza ngawo onke amandla akho. Ungathi ngelinye ilanga uthi hayi ngeke ngiyadoja ngikhathele, akabenze nosibanibani. Hayi, kanti incwadi yabaseKolose 3 ithini lapha kuvesi 23? Ithi konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kube kungathi kwenzelwa inkosi hayi abantu. So uma ngabe ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke amandla akho, ngayo yonke ingqondo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ngeqiniso elipheleleyo, uJesu Kristu inkosi. Simkhonze-ke bazalwane uNkulunkulu njengalokhu isho laphayana ukuthi simele uma simkhonza ngokuphelele ingqondo. Kukhona izwi elithi kuguqulwa isimo sengqondo yenziwe ibe yintsha. Uma ngabe sesiguquliwe isimo sengqondo isiyintsha, sekuphelile ukucabanga lokhuya nalokhuya, usucabanga nje ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda yini lokhu, inkosi iyakuvuma yini lokhu, umntwana kaNkulunkulu uyakwenza yini lokhu. Ingqondo yakho isisekwenzeni, isekuthembekeni ehambeni lwakho noNkulunkulu. Bazalwane, ngeke aqondise izinyawo zethu uma iy'ngqondo zethu zingaguquliwe. Kodwa uma kuguqula ingqondo yethu, ukhontrola izinyawo zethu. Lithi izwi lakhe azenze zibe njengezendlu zelikazi. Kusho ukuthi nalapho la ubungashelela uwe khona, yena usikhontrola ukuthi zibhalanse. Noma ngabe kukhuphukela kanjani, usithola ukhuphuka ukuthi angazi ngidlule kanjani. Because onawe mkhulu kunosezweni. Bazalwane, asingasindwa inhlupheko ekhona osithwalele. Asike singadideki endleleni yethu. Ikhona indlela, sinayo indlela. Nkosi uJesu ushilo wathi ngiyindlela, wathi ngiyiqiniso. Sifunelani iqiniso kubantu? Uyaphi kumuntu uyofuna iqiniso? Iyangikhathaza kakhulu bazalwane le ndaba yokuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu sihlezi sifuna i-confirmation, sihlezi sifuna ukuqinisekiswa ngabantu. Sihlezi sifuna ukuqinisekiswa ngabantu. Khumbula mzalwane ukuthi uNkulunkulu uyakwazi. uNkulunkulu wazi wonke umuntu ngamunye ngamunye. Ungaba ney'ngane eziwu-11, uzazi zonke ngamagama azo. Ube ney'ngane eziwu-25, uzazi zonke ngamagama azo. Sibe isizwe sibe ngama-millions, usazi sonke ngamagama ethu. Angeke-ke uNkulunkulu ahluleke ukukhonfema kuwe leyo nto suke ungekho clear ngayo. Izwi lakhe ulibekile libe yi-direction, libe yi-guide, libe umkhombandlela. Inkosi uJesu ishilo ifikile emhlabeni ukuthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Lezi zinto zikuJesu, zifumaneka kuye. Ungeke uyifumane indlela ungekho kuJesu. Ungeke ukufumane iqiniso ungekho kuye. Kanjani? Uze wagcizelela ukuthi njengoba ngihamba ngizonithumelela uMoya oNgcwele ozoba umduduzi wenu, so that asizizweli silahlekile sisodwa.
kodwa ukhona ukuthi asifundise, asitshele konke. Bazalwane, iyangiwarisha, iyangikhathaza ngempela indaba yokufuna isiqiniseko kumuntu, because sonke sidaliwe singumuntu, sinikezwe ngokuhlukene izipho. Umuntu nomuntu izipho zakhe, nomuntu nomuntu iy'mfanelo zakhe ngokukaNkulunkulu. Musuke uzokhonfema kumuntu, khonfema kuNkulunkulu, umnikazi wakho konke. uNkulunkulu uzokhonfemela. Siyezwa nasebufakazini abantu bayayithatha le ndlela yokuthi Nkosi nginikeze isiqiniseko. Lokho engikuzwile kuyikho na? And iNkosi ithembekile, akanaso isithunzi sokuphenduka abazalwane, angeke angakhonfemi, futhi angeke angenzi lokho esikucelayo uma sikucela sikuye. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, iyaqhubeka-ke le ndaba yethu. Ngiyathanda uma ngabe sekushiwo lapha kwabaseRoma ukuthi sinikela konke, njengoba ithi simkhonze ngenhliziyo epheleleyo, ngengqondo, ngomphefumulo, ngamandla ethu onke. Kusho ukuthi sifanele sinikele imizimba yethu kuye, kube ngumnikelo ophilileyo nokukhonza kwethu kokuqonda. Kusho incwadi noma ngingakhuthanga ngokuphelele, kodwa abaseRoma 12 verse 1. Sikhumbule-ke ukuthi iNkosi isenzele imisebenzi emikhulu kangakanani. Kusho laphaya novesi bani lo esekugcineni, ngokuba bhekani, khona uvesi 24, bhekani ngokuba bhekani okukhulu anenzele khona. Uma ngabe ungathi ubheke emuva, ubheke nje, uyazi ukuthi ngabe washona, mhlawumbe uzalwa, mhlawumbe ngabe waminza kuleya mfula enaniwela kona nesikoleni, mhlawumbe ngabe walunywa ileya nyoka washona. Kuningi. Mina nje mhlawumbe ngabe ngafa kuleya accident engangena kuyona. Kuningi esithi masikubheka sikubone, kodwa okukhulu kakhulu esikubonayo umusa nothando lukaNkulunkulu. Ngiyawathanda amaHubo 103. AmaHubo 103 athi, mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami, makulibonge igama lakhe elingcwele. Athi uvesi 2 wakhona, mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Yile misebenzi-ke okukhulunywa ngayo kuleli vesi, imisebenzi yomusa ikhona-ke lapha kumaHubo 103. Uma ngake siyibheke nje, iyabalwa, miningi imisebenzi uNkulunkulu yomusa asenzela yona. Singazange thina sathembeka, mhlampe nokuthembeka kuyena, sisahluleka, sisapatanisa, siwa sivuka abazalwane. Kodwa imisebenzi kaNkulunkulu ayiguquki, imisebenzi yomusa asenzela yona. Athi-ke uvesi 3, 1, uthethelela zonke izono zakho, alaphe zonke izifo zakho, akhulule ukuphila kwakhe ekubhujisweni, akuphe umqhele ngomusa nangobubele, asuthise ukulangazelela kwakho ngokuhle, abuyise ubusha njengokhozi, enzele bonke abacindezelwayo ukulunga nokwahlulela. Abuye futhi uNkulunkulu abe nobubele nesihawu, aphuze ukuthukuthela, kuvama njalo umusa, angathethi njalo, angagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Kukhulunywa-ke la bazalwane nge-wrath, akukhulunywa nge-anger, kukhulunywa nge-wrath, ngoba i-wrath iyona edistroyayo. Into ukuthi ulaka uyabhasta kusho manje, kodwa intukuthelo kuthiwe igxilile, is deep seated. uNkulunkulu akayigcini kube phakade leyo ntukuthelo, ubuye asibheke ngothando. Njengoba uma ngabe ingane yonile, uthatha uswazi ukuyijezisa, emva kwalokho ingane uthi oze ungihage, igijima izokuhaga ingane. Okungukuthi uthando alunqamukile, uthando lukaNkulunkulu lunjalo. Uma ngabe sekujezisile, usukhala kuye,
uyakubiza kukone. Akayigcini intukuthelo njalo njalo. Ngabe sikuphi bazalwane? Ngaba sisekho? Ngabe siyasiqeda intukuthelo kaJehova? La sihamba khona siphambanisa iy'nyawo, la sithi silalele khona iy'ndlebe zibe ziphambana njengezimbongolo. Ngiyadabuka abangayazi imbongolo. Sikhule kuyisilwane sasingi-interest-a ngendlela emangalisayo. Uma ngiyibuka nje imile, ngibona indlebe enye iye phambili, enye iye emuva, enye iye phambili, iye emuva enye. Kwakuyisimangaliso kimi lokho until umama wami athi mangabe ekuthume wangezwa waphambanisa, athi ngithi ngikhuluma beniphambanisa iy'ndlebe njengey'mbongolo. Then engqondweni yami yobungane ukuthi kusho ukuthi nezami ziyaphambana. Ngingezwa kahle ngizwe futhi uJesu Kristu inkosi ezasemnganeni kodwa eziyiqiniso. Liqhubeke-ke leli hubo lithi unobubele nesihawu, uyaphuza ngisho ukuthukuthela kuvama umusa. Imisebenzi kaNkulunkulu le yomusa bazalwane. Lithi akathethi njalo njalo, kuwumsebenzi. Akasiphathi ngokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. Liyaqhubeka bazalwane, yiyo le efike ingizwisa ubuhlungu ukuthi asivuzwa njengokufanele amacala ethu, asiphathwa njengokona kwethu. uNkulunkulu unomusa, unesihawu, unobubele, unothando. Besingamkhonza yena yedwa, besingamesaba. Umesaba akusho ukum-honorisha bazalwane, kusho ukumazisa, kusho ukumbeka phambili ey'ntweni zonke esinazo, njengalokhu iBhayibheli limbeke phambili ey'ntweni zonke. Nathi simbeke phambili ey'nhlizweni zethu, singenze lutho singazange samazisa, singazange sacela kuye, singazange salalelisisa ukusho kwa bazalwane. Kukhona okungehlekele njengoba sizoya eSwazini, nga-misplace ama-passports. Ngawacinga ngazi kahle ukuthi ayigcine in one of my handbags. Kodwa manje mase ngiwacinga ama-handbags ami amhlophe nje mahle awanalutho. uNkulunkulu wami, hhayi, ngasangana. Izolo kuthe ntambama sesikhuleka silala, ngithi mina siwakhulekele lama-passport avele, ngoba manje umgwaqo lo ojika ngapha ngaphakathi inland ungahambi ngaseSwazini unama-potholes kakhulu and mude. Uma sisuka nje lapha siyakhona sihamba ngala ngaphakathi ko-Piet Retief kusithatha 8 hours nento, kanti uma sihamba ngaseSwazini it's 2 hours less. So bengibuka lapho, kanti futhi nama-potholes angcono. Bengibuka lapho ngithi nje kodwa Nkosi yami, ngani sizoba exposed kule nto enjena? Ngathi nje sesilala ngathi ngiyacela siwakhulekele lama-passport. Now this morning ngivele ngiwathole. Ngiyambonga uNkulunkulu ophendula imikhuleko ngisho ngabe imncane kangakanani. Ngiyambonga uNkulunkulu. Bazalwane, inhliziyo yami ifisa nje ukuba naye kuphela. Akukho okunye engikufisayo. Ngiyafisa engikwaziyo nengineqiniso nakho ukuthi uNkulunkulu uthando. Futhi uNkulunkulu maye uthando, uma wena uphila kuye, uba nalo lolu thando, awubi nayo umuntu ongamphiwe, awubi nayo umuntu ongamthandi, ngoba unalo thando noNkulunkulu kuwena owuthando. Bazalwane, besingamkhonza yena yedwa, besingamesaba uNkulunkulu. Lithi izwi asesabe lo onamandla okubulala maqeda aphose esihogweni. Ubani ongenzi njalo? uSathane ngeke akuphose esogweni, angeke akubulala akuphose esogweni. Uzokubulala ebeselinda lo onamandla ukuthi akuphose esogweni. Futhi ngeke ufe inkosi ingavumile, ngabe sesafa bazalwane. Kodwa mayingakavumi, lithi izwi lakhe ubeka usuku lokuqala nolokugcina kungakafiki ngisho nolulodwa phakathi kwalezo iy'nsuku. So bazalwane, asimesabeni, simkhonze ngokuthobeka, simkhonze ngokuthembeka, simkhonze ngeqiniso, ngenhliziyo yonke, ngengqondo yonke,
umphefumulo nangamandla ethu onke. uJesu Kristu inkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho nasemini khuluma ngalo ey'nhlizweni zethu ngamunye ngamunye. Uthe-ke Nkosi liyisibane ezinyaweni zethu, sicela ukuhamba endleleni ekhanyayo ngoba wena Nkosi Jesu uyindlela. Siyalidinga leli qiniso elinguwe emphefumulweni wethu. Siyadinga Nkosi ukuphila impilo sidalele yona. Siphakamise udumo-ke nasemini, akekho ofana nongalinganiswa nawe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi nigcineke. Siyanithanda. uJesu Kristu uyinkosi.